Sibelele sikwamukele kana ngichannel yakhe phambili iNewFlake igama uPastor Oningi. Sibela nesihloko esihlabahlosile se-spiritual partner ewudaba esesalithinta earlier on kulonyaka lona. Kodwa ke sibuya nalo in depth ngenxa yokuthi ke kwaba nombukeli wayo ichannel uNomangesi Ntshala ucontributed and said, guys, can you please go deeper kulolu daba so that abantu bezokwazi bakwazi ukuthatha nezinyathelo zokulungisa isimo. Ngenzeka you under the influence of a spiritual partner awazi. You may never know unless wazi impawu. So uzolelo wathi usukume uyilungise lezo zinto lezo. Kodwa ke singabalula nje bakwethu ngalo kunanaza uma sibheka spiritual partner bakwethu. Baningi abanaso hluba bangazi. Singena ngendlela futhi ehlukahlukene, singathatha izinto ehlukahlukene. Into yokuqala esingayibalula ukuthi uma une spiritual partner, into yokuqala efuna siyibalule ukuthi spiritual partner lesikubangela isidina noma sikubangela kube ngathi unesichitho noma uba ngathi bani umuntu onesicaco kwezinye izinto mhlawumbe sisenze nogazi ungabi nalo kubantu bobulili obuhlukile unobakho akukona ukuthi isichitho but it act as isichitho at some point ngoba sichitha the relationships, sichitha imishado, sichitha yonke into osukuzama ukuyenza nokuyihlanganisa. Futhi uma singabalula kunye ku spiritual partner ukuthi esikhathini esiningi senza ukuthi nethomo lakho noma idlozi lakho liqhele noma likuflathele ngoba usuke ungumuntu ongehlukile kumuntu osuke ethwele ngoba sekunalento le esuke isikuyona esuke isi-operator esimeni somzimba wakho. So ezinye izinto ungakwazi ukuthi uyibalule kanti futhi esingabalula ukuthi senza ukuthi kungabi lula ukuthi ube nenqubekela phambili empilweni awukwazi ukuphumelela kwezothando noma kwezinye izinto esuke zibalekile empilweni yakho. Futhi le ukuthola kunzima ukuthi ube nenqubekela phambili efaka phakathi ukuthola umsebenzi lo osuke ufuna wena noma ukuthandana noma ushade nomuntu osuke lo okuyena osuke umthanda awubi nako nokuthula mhlawumbe ebudlalwaneni noma emishadweni noma emzini wakho uma nalento lena yenza ukuthi kungabi khona ipeace futhi iyenza ukuthi nempilo yakho yenze njani ime ndawonye ukidakide ndawonye nje kakhulu into nesukuzama ukuzenza. Futhi okunye singabalula ukuthi la lento lenza nomzimba wakho mhlawumbe kwesinye isikhathi unokuze ngathi ukhathele ngathi umuntu ohlezi uzizwa ngathi ungafuna nokulala noma kusemini bebade lishisila kodwa uzizwa ngathi kunesicobecebe esifuna ukuthi ungalala. Kanti singabalula futhi okwesibili la ukuthi senze ukuthi kube nesimo senzondo ekwena ngaphakathi uma sikubambile umuntu wesifazane umenza ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa nje ungamthandisisi nje umzonde ikakhulukazi futhi lo muntu osukunayo ku relationship kodwa izathu eziphathekayo zingabi khona noma umuntu wesilisa uthola umuntu wakho osukunayo ku relationship ungumuzwa nje unesicathucathi nokumzonda nokumenyanya kodwa izathu eziphathekayo zingekho. Futhi kwesikhathi uma ukuthi umuntu ongakashadi senza ukuthi labantu bobulili obuhlukile ikakhulukazi umuntu lo osuke emisele ngawe kakhulu ungamthola ukuthi ngaso isikhathi uyamnyanya futhi uthola ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi kuba ngcono laba ngaphandle uzoprefer ukuthi hayi mhlawumbe ungathola omunye umuntu kunalo osukunaye yabona ubone nje ngathi lo akekho right iyona lento leyenza njalo. Kwesinye isikhathi futhi ungazizwa ngathi umthanda kakhulu kwesinye isikhathi lokuphela futhi uthando kunalento le uyamthanda kakhulu nini luphela uthando. Kwesinye isikhathi ngalo ukuthi mhlawumbe usukumzonda lo muntu loyo noma umzonde. Ezinye izinto esingayibalula futhi la ukuthi umuntu oba nolaka kakhulu unolaka umuntu obhoka ngolaka umuntu oxukuthelayo umuntu ongaxoli kalula okwenza ukuthi ama relationship angagcina mhlawumbe ingahambi kahle noma abantu nje abasondana nawe uthola mhlawumbe isikhathi sebeqhela kuwena. Kanti osingabalula futhi la kwesithathu uma ukuthi une spiritual partner ukuthi senze ukuthi ungayiphathi kahle umuntu oqekelwa isimilo sesiningi umuntu ongabi qotho senze ukuthi uthuwaze umlingani wakho ungakhona ukuyiphatha kahle yabona senze ukuthi uyiphathe ngendlela engekho right engagcina nje usushintsha abantu besilisa nomshintsha abantu besifazane kube kuyilento esikukhuthaza ukuthi yabona ikwenze kube nkamkama ukuthola abantu new relationship every time what you can explore in your relationship with different people awunelise ngomuntu oyi-one. So enye izinto lena kanti futhi kwesinye isikhathi lena iyakwazi ukuthi ngiyeza ifikilane nawe ngephupho futhi wenza ukhanuke nokulala nabanye abantu mhlawumbe ingalala nawe ngephupho through iphupho iyakwenza ukhanuka abanye abantu besifazane noma besilisa abahlukahlukene even though umuntu osuke ushadile even though umuntu osuke uku relationship ucommitted kuyona. Kanti futhi into esingayibalula ukuthi uma sikubambile senze ukuthi mhlawumbe
ukulala nabantu besifazane noma besilisa abaningi kungabe inkinga kuwena futhi ungakuboni iphutha ungakuboni kuyinto embi lokho osuke ukwenza kube ngathi njalo something that is okay, no, it's my body nje yabo kuyenza lento leyo. That is why you find people that say unani yabona siyaphila, so uthola ukuthi this is an influence yaso lespolice. Kanti kwesinye isikhathi enza ukuthi ungathanda nokubuka mhlawumbe ama-video lemfanekiso eqoshiwe abantu suke benza ucansi kube yona oyithokozelayo. Ungathanda mhlawumbe sometimes to masturbate a lot more than the normal way. Uthola ukuthi every day you masturbate, awukwazi nje ukungalokho every time ungathi uhleli you feel like you can masturbate njengamanje yabo. Kanti futhi uma ukuthi mhlawumbe ushadile noma ukashadi ungayiphatha kabi nje ngenxa yalento le yalespolice, kungabi indaba zalokho. Futhi uyathola ukuthi umuntu mhlawumbe uthola umuntu ushadile uhlala nomuntu wakhe noma nje u-committed to a relationship ethile, but uthola ukuthi indlela enza ngayo akasiyo umuntu oyinakayo noqoka kahle nohlezi ithakasela umuntu wakhe noma ezinto umuntu wakhe emthakasele aqoke kabi njengalo. But every time akazophina ngaphandle hlala phansi alilungise mama ikapsela abantu bangaphandle bamahaleli, but landlini akanenkinga. Ezinye izinto esingayibalulezi. Kanti futhi kwesinye isikhathi uma esikubambele lento le esingabalula ukuthi senze ukuthi sivale ngci into ekuthiwa umshado. Into ekuthiwa umshado iyavaleka ngci, uhambe kancane yonke into yakho. Uthola umuntu wesilisa nomuntu wesifazane awushadile ngenxa yalento le, wena ungathi hayi maybe isikhathi sami siyeza, kanti you never get there because of lento le. Hayi mina yonke into nesikhathi sayo, no, one day maybe ila madoda asuka bheda, you don't really see uthi labafazi ababheda kade i-problem ikuwe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe awushadanga nje ngenxa yokuthi umuntu osuke ethi uyakushada noma umuntu osuke emisele ngawe lento le iyamxosha, iyenza ukuthi nje ihlezi inqatha isuse umsindo nje udwesho ungenayo lelo mhlawumbe noma lo muntu lo yagcina enengeka nje isuke kushiya. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe kwesinye awushadanga ngenxa yokuthi mhlawumbe awukuthola ukuthula noma awukwazi ukunethezeka emshadweni wakho noma awukwazi ukujabula. Futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe kunendlala, ubhoqabhoqa indlala yocansi alwanele, alukho right, kubhoke ingxabano, hlale kuliwa nje wovuka sikhulume ngenxa yayo lento leyo mhlawumbe, kodwa wena usuke ungazi. Kwesinye isikhathi uthola lapha niyadivorce, but uma ungahlala phansi ngibuzisisa what the reason, ayikho into ephathekayo concrete ukuthi no this is it yabo. Ezinye zezinto ofuna ukuthi abantu beyinotice kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesilisa nomuntu wesifazane nihlukaniswe nje lento le yabo, iduke nje umshado. Then yabo baningi abantu abanjengamanje omunye le but when you really sit down nahlukaniswa yini, they cannot even explain lento le yabo because kwakuyile imimoya efika idunge lesimo sobudlelwane. Kwesinye isikhathi kuba lula ukuthi noma umuntu la osuke useloneni unomuntu wakho, but uthola ukuthi you choose to ukwenza ucansi nabanye abantu ungashadi, wonke umuntu oza kuwe angabi nepeace, ahlukumezeke yabona, noma umhlukumeze wena noma ekuhlukumeze kube another thing nje ekhona, isale wena umhlukumeze wena nehlukumezana nje ungabe lento le. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesifazane sikwenze utshela ukuthi umuhle, umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa sitshela ngathi sibone senze ngathi wena you're better than your partner, umuhle kunopartner wakho, ungcono kunopartner wakho, ungcono kunomlingani wakho yabona, ufanele abanye abantu the better people than umuntu wakho. Yenye izinto ethola ukuthi ibamba abanye abantu, uthola uyayiqhenya noma uyakuziphakamisa, unenkani, unegqabho yabona, yonke into yakho vele ngeke izihambe kahle if got that spirit. Iqedwe umdladla wocansi, uqede nqe umdladla wocansi, ungabi nawo isikhathi uthola umuntu wesifazane akathola abantwana ngenxa yalento lena. Yena ngethi hayi mhlawumbe kulento kanti ise-spirit esikhona kuyena ngaphakathi esivala lento le. Kwesinye isikhathi ungaphunyelwa izisu, kwesinye isikhathi mhlawumbe uthola ukuthi ukukhulelwa kuba nzima, kwesinye isikhathi ngathiwa wena ukhona igazi elithile, kwesinye isikhathi you can be diagnosed as umuntu onomdlavuza. All these things nje ziba khona kuwena. Kwesinye isikhathi ungathola ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane mayibambele lento leyo ungaphupha ngathi uyabeletha, noma ungaphupha ngathi uthola abantwana, noma ungaphupha ngathi ugona umntwana noma udate umntwana. Kwesinye isikhathi uphupha uyamncelisa,
all these sanibosisiphukisa ngaphuma mhlawumbe ngathi usesibumuntu ohleza sesikhathini yabo amaphupha angekho right lawo akhomba ukuthi ngenzeka unalelo khuza noma ke kwesikhathi uthola lento ilale nawe kunomuntu wakho la kunomlingani wakho la ilale nawe isuke ithatha isibusiso nobuntatha bakho ngokuthi uthola nomlingani wakho but every time uphuphulele nalento le ezinye into esingayibalo la ukuthi kwesikhathi umuntu nalento le umuntu wakhona ukhonza kakhulu ukusebenza overtime angabi uspend isikhathi esiningi emsebenzini noma ebhizinisi ndani emidlalweni noma ndani ekhaya uspend isikhathi lena akhonze mhlawumbe iposition yakhe angathi noma lakhathola ubhizi ngomsebenzi into zasemsebenzini akanaso isikhathi lesi ezokuthi ufocus more on other things than your relationship or people who are like abasuku nabo kubudlelwane kanti kwesikhathi sezukuthi umuntu angabi nokuyithoba angabi nokuhlonipha azizwe umuntu njengathi yena kungaba uzwi lakhe ngezwakala ngayo ngaba uyena mhlawumbe olalelwayo futhi angaliboni iphutha kuloko ezinye izinto othola ukuthi abantu abaningi ababamba lezi senze ngathi wena into eshoyo iyona ifuna ngabe iyalalelwa lesho ngomunye umuntu ubone ngathi umbhede so izinto uthola abantu badila nazo but they don't know ukuthi what's the cause or and it's normal so bese sikubhekile songakhulu lapha kunoma ngisi enthalo owathi no asibuye siyenze ivideo maybe sithi kuba detail nyane at least for people who bakwazi ukufunda so guys if you see these signs you can call any pastor omthembayo akhulekise so that you'll be delivered noma uye kumele lapho indabuko ngumthandazo othile mhlawumbe akugeze noma uye kumele lapho indabuko usenza ngamakhambi esini akwazi ukuthi ekusize ukuthi mhlawumbe isuse lento lokwazi ukuthi life yakho yenze njani iqhubeke don't normalize ukushintsha amadoda don't normalize ukushintsha abantu besifazane don't normalize ukuba nolaka don't normalize ukuthi ube nesixaso kumuntu osuke unaye ku relationship yakho ngiyabonga kakhulu uNosisi